kepha kithina esindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Sibakhona kokuqala chapter 1 verse 18. Let's read one more time. Ngokuba izwi lesiphambano lingubula kwababhubhayo, kepha kithi esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Oh, amen. Amen. Ephesians 3 verse 20. Ephesians 3:20 uthi kepha yena onamandla okwenza okukhulu kakhulu kunalokho konke, kunakho konke esicelayo nesiqondayo ngokwamandla asebenza kithi. Let's read it one more time. Kepha yena onamandla okwenza okukhulu kakhulu kunalokho konke, kunakho konke esicelayo nesiqondayo ngokwamandla asebenza kithina. Aw, amen. But the first verses ifundile bethe ngokuba izwi lesiphambano lingubuwula kwababhubhayo, kepha kithina esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Father, bless the reading of your word egameni likaJesu Kristu elinamandla wonke. Aw, amen. Thank you, Lord. Ngiyafisa church sibuke kafishane lama scriptures esiwafundile egameni likaJesu elinamandla wonke. Aw, amen. So mbili lezi ncwadi esifundayo zibhala umbhalo yedwa, zibhala uPaul. Aw, amen. Ngivukele le verse esiqale kulona. I know ukuthi verse sijayele nesiyazi kakhulu, ne verse sometimes esithanda ukuyifunda uma siphumile sihambe sivangela, but ngifikelele ukuthi ngithi ake sibuke looking to the power of the gospel. Aw, amen. Ivangeli bazalwane linamandla. Aw, amen. I think sikhuluma kahle ngoba sinabazalwane. In fact nobumnandi balo kusemandleni alo. When ungasabona amandla alo kusuke ngathi kuhambe taste yalo. Uma sikhuluma ngamandla alo sikhuluma ngokulibona li overpower intando yakho. Angazi ama connection. Then that's when you see amandla alo ujazi ngokwami mina bengifisa ukwenza ukuthi, kodwa ngenxa yevangeli engilithathile la ngihlula ngibona ngenzisa ukuthi sikhona abazalwane. Now ivangeli akuvangeli amandla engekho, sikhona abazalwane. But I was meditating a little bit about this scripture from actually linamandla ukugcina umuntu evangeli. Angazi bazama nami, but lingichaza mhlawumbe ukhona uzokuletha nalento usudecide ukwenzeni, kodwa libuku decide ivangeli, kodwa ugcina ungayenzile, kodwa kade usuyinikela ukuthi into ethize uzoyenza. Masivele emva kalokho uthi antilete ngikholwa yile ikwazi ukungiyela ngibuye ngikhethe futhi, kodwa ithulele ikholele ukuthi izomhlula. Ngicela ukuphila lokho engisho. Ivangeli linamandla sifika kulo. Ngiyawabona amandla oqala, but linqeda kulamandla ohamba, because endleleni kuyenzeka ubone ukuthi sengizwa sengathi ngiyavuka futhi mina. Jesus, ngathi ngikhuluma nengelo usekuseni. Ngizwe sengathi mina ngiyavuka. Ngiyafisa ukubabheka imessage namhlanje. Lingichaza mase uvuka ubuwena. Ngiyakubona ukusindiswa kokuqala, but lingichaza lilokhu lisebenza. Ubone ukuthi liyangiyela nje uma sengizenza sengathi sengibuyele ngivukile. Lingiyeke ukuthi angizokwenzani kusasa ngizokwenzani ntambama. Ida vele iqeda appetite noma lezi into zodisturba
later on masuthi hayibo mina base ngizakhe kwenza ukuthi bese ubona ukuthi la ngikhipha kodwa futhi nasendleleni linendlela elenza ngayo ukuhleze liveza amandla alo sikhona bazalwane. I don't believe kwinkolo umuntu okuyena oyicontrolayo, but I believe enkolweni oyibonayo ukuthi yabona lento noma imini ngiyithathile kodwa sengathi yona engidrivayo inamandla sikhona bazalwane. Kunezinto bazalwane engikholela ukuthi uma kufundwa iscripture we have to analyze the scripture, to look to the scripture. Ophethe iBhayibheli will see kunamazwi afakiwe amaningi lesi scripture verse 1 kepha nezinto eziningi ngokuba izwi lesiphambano. Number 1 from that passage or line uvele ube nento ethayibo esishaya isiphambano esinezwi. Ngiyazazi iphambano ngiyibona kodwa lesi sika Jesu sing the voice. Oh my God, usisisithi uthi uPaul ngokuba izwi lesiphambano kungathi uPaul uhambe wadadisha isiphambano wafika la khona esibona sikhuluma wafika la khona esibona sinezinto esiyishoyo isiphambano. Then uthi ke lelo zwi lesiphambano umuntu obhubhayo ongekho kuso ubula bodwa kodwa ithi sindiswayo sivele sibona amandla kaNkulunkulu sikhona bazalwane. Now ngifisa sibuke that first day lamagama athi izwi lesiphambano sithi lesiphambano. Oqala sikhuluma ngenxa yesimo esikhandwe ngaso. Amen. Hallelujah. Indlela esikhandwa ngaso isiphambano sibe njengoplus sign. Amen. Siyisiphawu lokuhlanganisa. Shuthi isiphambano sikhuluma ukuthi kunezinto ezihlukene. Hallelujah. Kodwa whenever uzothatha into mase ufaka isiphambano phakathi nendawo usuke usuhlanganisa into elandelayo nengale kwalesayo. Thina besingalena siphambene nomuntu kodwa ukufika kwesiphambano safika njengophawu lokuhlanganisa uJesus Christ. Now uma ethi sinezwi Paul uchaza ukuthi ngifike esiphambanweni ngabone kade ngikude naye sengimunye naye umuzwa kwenye indawo Paul ethi hey nina nani kude ethi ningaphandle kombuso ethi ningenaNkulunkulu uzethi sasizinja mayisethi kodwa ngegazi likaJesu nadonsa athi nenziwa nabaseduze sikhona kodwa abazalwane. Ngamagama ke kushuthi iphimbo loqala elikhulume isiphambano. Isiphambano sithi noma ubani osondele kuso mangahlangane nalo okade ehlukane naye. Sikhuluma ukubuyisana ake sithi amen. Ongakholwa abangakholwa babhubhayo baboni lesi celebrate time asibuka umnqamlezo. Kanti celebrate ukuthi ukuba ubanga bikho umnqamlezo. Ngabe namanje siyizitha noNkulunkulu. Ngabe namanje singaphandle kaNkulunkulu kodwa siphambano leso. Senze nabakade bengenaNkulunkulu babuya baba noNkulunkulu. Can we say power of the cross? Now isiphambano bazalwane uthi uPaul sibizwi laso sho magama siyakhuluma into oqale siyikhulumayo sithi weNkulunkulu nalona noma kade umxoshile usungamdedele kuye sikhuluma ukubuyisana isiphambano. I remember baseKorinte besibili chapter 5 verse 17 uthi kanjani umuntu mayikuKristu uyisidaba esisha okudala kudlulile bheka sevele okusha mase ngezathi lithi uNkulunkulu owenza lento owenza izwe libuyisane naye mayisethi ngoKristu mayithi sibuyisane ngoKristu. Ikonivese liqeda ngo19 u17 uthi umuntu mayikuKristu but u19 uthi uNkulunkulu ekuKristu. Sho ngamagama uKristu uyena ofike elanda umuntu elanda uNkulunkulu.
Because 17 if a man is in Christ, or 19 but uNkulunkulu ekuKristu. So masusu uKristu ahlangane noNkulunkulu. But uJesu uma wabaphakathi nendawo kwinzi sivele sihlangana khona kuKristu. Can we say amen? Now usethi kuPaul izwi lesiphambano libula kwabaPopayi. So ngifuna ukuthi singadlule igama leswi ukuthi siyakhuluma lesiphambano esikuso. Sikhuluma number 1 ukubuyisana. But number 2 sikhuluma imessage yesibili sinamapholisa amabili isiphambano. Umuntu esikhanda uthatha amaphola amabili enye ebheke phezulu iphola. Kuba nephola esuka phansi ibheke phezulu. Masuba nephola esuka esayidini ibheke esayidini. Oh Jesus, hallelujah. Umuntu uyabuka bazalwane isiphambano sama ngendlela right ungadadishi indaba ngokufaka Lazarus lesiceli. Mhlawumbe uLazarus lesiceli sithi isiceli ngiyasha thungothile ekophoza umulo wakhe ngoba ngiyasha usethwa Abraham unomhosha ongapha kezingapha kuba sengathi isiphambano sivela singene kulomhosha uthakezi ngapha usho ngale kwethu. Shuthi ngamagama asisebenzi isiphambano basilesa. Lo mosha kodwa uyaweleka basingakafi. Kuba sengathi lesiphambano sivele singene phakathi nendawo. Why singasebenzi ngale kwethu lesiphambano? Help me Lord. Into yaqala uma kumele sindiswe ngale. uJesu wayofa ezulwini. Sifike igazi lisilindile. But usuka kwakhe emazulwini ezofa emhlabeni. Kwakukhaza ukuthi intindisa yikho ngale kodwa baphe ngapha uwena usiphethe isandla. Then shudo kwesibili izwi lesiphambano likhuluma ukuthi lukhona ugodo lobuwena. Lelo godo libatala uNkulunkulu ehlile wehla ngoJesu. Phakathi kulo uJesu kukhona ugodo lokuthi ongapha engasuka ngapha ewele ngapha isiphambano esisenzela sisibuyisile sahlanganisa naye 2 isiphambano siyasuwelisa. Can we say amen? But ihlushwe ukuthi ke yonke le message yokuhlangana noThixo yokwela is foolish kubo bonke ababhubhayo. Kubona babantu umsangano babona into engekho thina sibona amandla ukuthekisha ngafa ngapha kodwa isiphambano sangithatha ngapha sangiwelisa sangiletha ngapha ongakhona obhubhayo ubona ubula. But ngihlushwa amagama athi alisho ukuthi ubula babumsweli kwababhubhile kwabazobhubha. Ngihlushwa inkathi yale gama Lord lithi kwababhubhayo. Shukonga afika esiphambanweni akaye ebhujisweni uthi angakafiki kukho kodwa futhi uyabhubha day by day. Nathi lithi lesi siphambano singamandla kwabasindiswayo. Nathi every day sibheka sindisweni lokha future salvation sikhuluma ngesihoko kodwa singakafiki lapha siyasindiswa. Should esiphambano singisiza daily uma kunento engabikade ngami siyanqaba nami angikosindiswa ngiyasindiswa. Should esiphambano sinceda day in and day out as not ubhayo ubhubha njani. Can we say thank you Jesus? Can I read again church? Can I read again this verse? Ngokubizwi lesiphambano kwababhu. Should the moment edile usindisa naye ngizobe ngibone uyangomoshela
Sasingasa standard sisengafeli ebhujisweni. Kwaba bubhayo. Kepha ithi so this thing has power. Ukuthi noma isayomsindisa vele indawo enkulu esosinda kuyisoko. But before isoko, day in and day out habe kuneyindawo esishayisa kuzo. Kodwa isiphambano singabe ngathi. Angazi noma you believe this. Kodwa mina I believe it. Kunemfundo esiyiwelayo. Kuneyindawo esiyiwelayo. Umoya uJesu angenayo. Ngaba ngikho la ngikhona khona namhlanje. Lenda yibo umsindisa kodwa every day. Iyamsindisa ithi sinjani esisindi swayo. Nani igama lesibili mfuna ulibambe lapha. Lithi esisindiswayo li check alisho ukuthi linamandla. Lingamandla no linamandla hluke kakhulu. Oh, you're too quiet for me today. Hallelujah. Thiwa izwi lesibambano kwabasindiswayo linga is power. Alisho ukuthi linamandla. Yeni into ukuthi umuntu yini unento nokuthi uyiyo. Yes. Kuheavy ukuba yinto. Kululu ukuba nento. Ayingeke basanwana. Leta sibuya inayo amandla, ingamandla. Lama kamati ingamandla, shothi ngeke ifuwe sasingena amandla. Ngoba vele ayiphethe amandla yiwo ngona amandla. Yani ngamandla ngoba babethu inamandla kithi, isazoba namandla noma singasekho ngoba ayiwaphethe kodwa yiwo. Oshanda kamasa ingamandla. Leti ngamandla nomsiphokoba kade beshumayela njengami. Ikwazi usurvive kade phethe umshumayeli. Kuthi waphonsa ivangeli, ulibone iqhubeka livela. Ayimanga ngomuntu, ayimanga ngebandla, ime ngayo. Salvation is power. Salvation is power. From the early church, kade bazwana ufitshwa lete Christianity. Ingavimbeki kufoma madoda kodwa ingapheli. This is power. Asiphethe namandla. Siphethe amandla uqobo. I'm about to close, church. I wish to share with us. Kepha thina sisindiswayo lingamandla. Shona amagama umphethe ivangeli ungalokuthi ngifuna ivangeli likhiqiza amandla. You must recognize the gospel as power. Ngiphethe amandla. No, ngiphethe amandla. Khamba namandla. Into engiphethe ingamandla. Hayi ukuthi inamandla. Ingamandla yona. Inamandla noma ngasindiswa namhlanje. Kodwa sengithola amandla alinganayo. Alingana umuntu okade wasindiswa. Indaba ine mentality. Umuntu uthatha njengesonto ayikwazi ukusebenzela. Bafana uyithatha njengamandla. Ngiphethe amandla mina. Uma kuthiwa sokubuka lasingafi, ingoba phakathi yini. There is power. Uma bayahluleka ontanga bami, ngima, hayi ngobani. Leta iphana amandla, yiyo ngoye ngamandla. Hayi iphana bami. Ingakhona mama namandla mangaphela, kodwa ngizohamba. Uma letisena kimi. Ushaka maya lakasela. Salvation is power. This is power. Ingamandla ko. Uyibona isebenza usizumiki. Ubonze manje this is not my power. Kanti yini ngithathile. Nathi ngikhipha amadlozini. Nathi ngiphilisa ngingagatswanga. Kodwa ngiphilisa January to January. Can I say power? The message of the cross is power to us. Let me come on.
imimoya eshwabanayo mawufuna. Hlaba wazi wena. Kangakanani izinto ezithunyelwa kuwe. Sifune sihambe. Ngoba ifa ngenamandla. When do we see this is power? Sibona ngoba akushiwo ukuthi kwabathile mabesilisiwe bangaphila ngaphandle kokuthi kodwa abathile se understand ngeke bephile. Why sikhavwa ngesikele esifanayo ukuthi umuntu osilisiwe istandard sesiyalingana kodwa cabanga amandla esalingana kodwa istandard sesilindiwe ngoba nje ngisindisiwe bethu awusho ukwenza ukuthi anikho church. Why simangwe nestandard esifanayo? It's because this thing akuyinto ekuphamandla ingamandla yo for the sake ukuthi singenile lindela yenza into edume ngayo abanye ngizwe say yilindele yenza into wawezwa yenza abanye. I refuse uma nevangeli elingangenzeli into engizwa ukuthi uyakwazi ukuyenza. I refuse uma noJesu powerless. I refuse uma noJesu ongasenzi mama uma tubalwazi mama is not ready for that power izokwenzeka. Uthembeni the same Jesus omloyayana is the same Jesus ophakathi kuye. We have equal power in the human Christianity. Umuntu akingaguquliwe ukazilela dingela amandla akho siwuyinto la ingadinga amandla akho ishintsho weak bebe holy. Hayi hlaba nasi basakwana this thing ayidinga abantu abanamandla. This thing idinga abantu abazoyivumela bethobe ukuzisebenza. Amen. Animkhumbula uJesemema abafuna la ubamema kuMathewu 28 verse 11 verse 28 uthi zalini kimi akasho nini namandla uthi ngicela ikhathele ngicela isindwayo. Hawu Jesu ubani ongathi sogoqa umhlaba efune ikhathele shuthi umuntu ngenta ithembile because umuza ne movement oshitha umhlaba ungacela bonke abaneyikhwepha but lesikuyo ithobana abakhatheleyo. Kodwa ke ngimemeze namhlanje kukhuluma ihluleki phambi kwenu esithwala into enamandla abangasazi esihluleki bangaze bathi sinamandla kanti into esiyithathileyo oshakamaya la kukhuluma umuntu oweak owatholile. Angikhumbuze ngevangeli uthi uPaul mayikhuluma ngayo uthi nina ninengcebo ufanele ivangeli njengengcebo uthi kodwa ingcebo eniphethe kodwa izitsha zobubi niwiki nini kodwa phakathi nini kukhona ingcebo ashakamayela into esiphethe ama-container awiki kodwa i-content abaphethe kunamali muze uthixo khona uthi uthixo wenza ngamasibongo ukusuduma kungadunyiswa ububi kodwa kudunyiswa ngaphakathi ngoba abantu bayazi lo ngeke edlule la shuthi khona into phakathi kuyena emenze wadlula la into esiyiphethe isidlulisa la esahluleka khona izolo into esiyiphethe idlulisa la esahluleka khona before sisahamba sonke but indaba ile mentality salvation ithatha njengesonto it won't work for you. Salvation is all. Amen. Hallelujah. Salvation is all. Someone said that Bible abathathu uthi I don't forget. Ngabona isimanga sanda kufika eRichmond. Lapho eholi kaMagoda ngabona isimanga ngelilanga kusindiswe indoda ifika idali iphelile yeza phambili yakwashoba isibongo church ngiyasaba mina evangeli sabe samvumisa
edakile. Hallelujah. Ebusuku samfakile. Mangikhumbula kahle savuswa yena ekuseni. Uma enoka efika angikwazanga ukwenza umuntu ofanayo. The guy is sober. The guy is clean. The guy remembers everything enzekile. Ithi mina ufike izolo emvuseleni. Ufike ngabashumi. Hayi bafethu lena. Mina yayisabi into ofana isebenza ngawakha amandla. Ngawakha amandla limited. Iswipe la mabandla afuna ukufaka umthetho omkhulu evangelini. Ekhange lo. Ngoba into idinga your ability. Uthi hayi mina ngiyakwazi ukugcina isabatha. Mina ngiyakwazi ukugcina ukuthi. Uma ungasakwazi the mystery with the gospel, the church is here. Is here. Now in Old Testament, the law. The law, iti ningabulala. The grace, ayufaka umthetho uthi ningabulala. Kodwa kupha amandla ongabulala. Ilo isho umthetho ingakupha amandla. Uma sisamseni masemkazi simelene nelo, asimelene nelo. Ingakho uJesu sayangizama uzogqitha ilo, uthanda ngizogcwalisa ilo. Why let him talk about this law? Uthi ngamagama i-Old Testament isekhona, phela bishode ngamandla. Namanje akade kusona kusashiwo. Inkinga nje ukuthi lo uze ngamandla. John 1:12 bonke abamemukelayo wabapha. Salvation is power. Amen. Hallelujah. Ngicela ukuthusa la church. Ngicela ukuthusa la. Bile bese ngicela ngayo. Yabona bese ngicela ngayo. Iyokutshela why ezinto ezithatha zingaphenduliwe. Le bese ngicela ngayo. Le engicela ngayo. Before ukubheka uThixo usixa akuphenduli. Ngifuna ukubona ukuthi uphendula kanjani. Ngizwenza nini naka? Bawo Efes 3. Ngizokufundela. Ngifuna uqala unyaka uwazi ukuthi uyalunga, uyaphumela mawuphumeleli. Kukwena ukho ezulwini. Mbuke ku20 uzwe uthi kepha yena onamandla lisho uNkulunkulu wakho. Ayisiso namandla. Onamandla. Buka-ke okwenza ukukhulu kakhulu kunalokho konke sikucela. Ngicela nibuye kimi, ngicela ngasale umuntu. Ngicela emandleni, kodwa lamandla ngifunda lana wafana. The first power is power of salvation. Amen. Amandla esiphambano. Amandla akhiphe esonweni. Lana sibona amandla okuphendula icela. This same power akuthi xoyiwani. Same God okhipha izwi lesiphambano. La ngikhiphe intweni. Is the same God onamandla okwenze ngicela. Hallelujah. So angikwazi ukukholela ukuthi ngikhipha esonweni ngingamkhola ukuthi kodwa ngangibusisi. Hallelujah. Ngiyazwa khona yosela. Mina umudawutha ukuthi into oyifunayo uzoyithola kuye. Awakhola amandla akhe okwenza icelo. Awakholwa yini okukhipha ezonweni. Ngoba phela is the same man. Hallelujah. Ekhipha the same. This powers. Oh church anikho. Ukukala umbone wambona mhla eza lesiphambano. Njengamanje usuza wena ngezicelo. At least usunayo i-testimony ngaye. Yothi ngambone emandleni esiphambano. Engenzela imanga engihlanganisa noThixo engangikude naye. Now, how do you doubt Moses nesicelo? Hallelujah. Useza kwisoseni wani. Hallelujah. Yes, I come to say. Because labor trial is coming here. It's coming from telling when they don't believe Uzi can be a provider as a redeemer. Hallelujah. Hallelujah. Umkhona uthi usaver. Uredeemer. Umdawutha kanjani uthi uprovide. Hallelujah. Hallelujah. Oh Jesus Christ. Oh, mazana amen wena umthetho ngisay. Amen. Amen wena umthetho ngisay. Oh, amen wena umthetho nje nisay.
Simanga nasi ngiceda ngihlushwa yini senizongondede. Ngihlushwa ukuthi kugcwele la. Kugcwele la. Hayi manje evangeli yasindisa khipha ezonweni. Kodwa vele le ngome ends. Yabantu abeza nezicelo bethi hayi noma yini engizoyifuna kuyena unamandla okunikeza. Ave kushodile. Ushoda wala kahlupha ngoba uSathane uthola igap yok advertise amandla akhe. They can provide. Ugcina uluza isalvation ngoba udawuthe iprovision. Hallelujah. Amen. Okay. Help me Lord ukuphinde ngisho lento ngisho. Bazalwane imfundiso akekho usuka kuyo uthwala ekwini madlozini ngoba engayiboni isebenza. Hallelujah. Inqwaba ibhabala. Bengifike nje last year ngithola nathi ukumekhipha abantu bemadlozini. Amen. Iproblem yami sekutheni church esenani sonke. Hallelujah. Sidawutha njalo uThixo ongasiphe sicelayo. Sibe simkholiwe. Esa namandla entsindiso. Ngoba sowuyindoda eyodwa. Hallelujah. Amen. Hey. Yabona umshumane behluphe ekutheni ukuswela amanye amazwi ongayisho into ngawo. Yabona ngiswela amazwi ongasho lento. USathane akakwazi ukuthinta mhla wafika kule level. Uyomshela ukuthi ukuphi izinto. Kuyingozi ayinani ukuthi zonke izinto oyifunayo you don't believe zingafika kuNkulunkulu. Hallelujah. Noma lo ngcono lo uzovela usindiswe kanti vele ushishufu uyahamba manje. Inkinga uwufu manje. Ngesikhathi uphila you need le provision. Ikusustain usale ngicilo. Hallelujah. So you can't trust amandla entsindiso ungawathembi akhe epha abacelayo. Hallelujah. Amen. Ngoba ukukholwa kwakho kuqhuga nje kanje awuqhugisi ukuthi insindiso yizo. Uqhugisa ukuthi unezinto ezifunayo namanje awunalo ukuthi. Ukukholwa uneyidingo. Ngicela church, kuhleka ngicela I have to speak this. Ngasho bazana abanye ngathi I've met another man eThekwini ngiqeda. Eyathi ngisengihamba nokhethelesi manje umfundisi inkinga indlala. Usho ukuthini? Usho ukuthi angishiyanga ngoba ithi sengayiboni isebenza. Ngishiye ngoba ngingaboni ngiprovide. Sengihamba nokhethelesi. Kanti ngebhadi emva kwenyanga ezimbalwa ngizobona rest in peace indoda esishonile. Ihubhelo endaweni wrong. Kanti siyafa lo semlahlile. Futhi namkhonela ufuna ukholwe ube nalo uzufe. Uhluleka ungabe experience lo. No, I don't believe. I don't believe bivangeli kaLazarus wayehalela imvuthuluka. Ngoba that guy yayingahlupheki ngoba ikhona. Yayihlupheka ngoba ivila. Kuthiwa yayihlala phansi usulonke. Ingqondo nje ocela imvuthuluka. The spirit of poverty savela for me laziness. Hallelujah. Ukude nami kodwa. So ngicela ungisize manje, ngicela ungisize kancane. Mhlawumbe bakhona ababenza basiza. Uma lo ukuthi uhlanganisa ivangeli nokuhlupheka. Izinto ezimbili ezimhlangana. Ukuhlupheka related no-laziness. Nokungazi ukuthi the same God ongizindisile is the same God ongaqabuli into zami zifike. Anikho laziness, anikho. Ivangeli kumele uninqobe ekutheni ngafika kulo kuhlula isono. La ngifikisa la kodwa ungabe bikho into ephathela ungayikhomba. Ukuthi nasehluphekile. Kunengxabano encane uma ngizolikhomba one side. Ube ngigest ngabe sengiyathandaza ngiphume ngihamba. But ngoba angiyona igest ngizoncenga church ngiyeza moya wona ukude. Church. This is a year of wonders and greatness. Wonders and greatness kuma uSithixo okwazi ukwenza imangaliso. But uThixo akwazi ukufohla kubantu vela abanementality yokuthi vele nje ngoba ngiyaselisiwe kungayithi ukuthi ngicela abantu. Ivangeli yakufika ucela. Uhluphekile bathu lithi yokuthi ngilinosuku obona uNkulunkulu nami ngifohla. Iba nalo lento engqondweni yakho. Uthi lento le ngeke ivume ngife ngingashiyi lutho abantu abami. Church ngicela nisondele noma ngidonsa kabuhlungu. Kuvume ukuthi noma ke
ngingefike kude kodwa mina ngizoyibona ingcathulisa ngingcono nasempilweni then into ebengiyiyo mhla ngifika ibanayo lento engqondweni. Ngikuphindela la verse church. Ephesians 10. Kepha yena unamandla okwenza okukhulu kakhulu kunalokho esicelayo. Shothi more than icelo zakho yena unamandla adlula icelo. So mina ngisakhuluma standard seyicelo zakho. Uthi inkinga yami you don't believe. Uthi ngakwenza lento oyifunayo. Ekubeni unamandla okwenza ngaphezulu la ngaze nathula namhlanje. Awunaze nathula. Le verse ichaza ukuthi lento engiyifuna incane namandla anawo. Amen. Mina ngifuna njengoba isidingo sami kodwa kunamandla amodel. Isidingo sami. Mina ngihlushwa ukuthi ke sidoubt up ilevel yendingo. Sidoubt amandla akhe. Amen. Kanti amandla akhe avele makhulu udlula idingo zethu. Lo Thixo mkhulu udlula umusa engiwufunayo. Lo Thixo mkhulu ufuna umsebenzi owufunayo. Engawukhipha umsebenzi engezwa kusho ukuthi usamandla ahambile. Ngoba unamandla amakhulu udlula into oyifunayo. Inengqondo. Fanele uvuke njalo ekuseni ukholwa. Uthi ngikukhipha sonweni. Ngikukhipha hluphekeni. Ngikukhipha sonweni. Ngikukhipha swele. Ngikukhipha sonweni. Oshandaka ngathandasa. Sisize Nkosi umoya wepoverty. Athi ingqondo yethu. Because isitha sikhulu ingqondo. Yini thele sikhuluma ngalento? Angikhulumeli isicebe. Ngisaba ukuthi uma la ungaphenduliwe maningi amathuba siboniswe ama-altar. Lo ilimo ulima mhlana. Ugcina ushiyano. Kanti lo unophilo phakathi. Kodwa kusho ukuthi uphilo phakathi ngibe ngiswele daily. Abantu bayakushiya uphilo phakathi. Angisazi mhlawumbe unganginceda kancane ukuthi makhelwane khona into omncane omzana. Angisazi, I'm trying to push this. Kunento okugcina uzokuthusa leli verse. Avele ngiyifunde lento. Avele ngiyifunde lento. I-same verse church. Ngizoyilalela le verse. Ungayikhohlwa verse yokuqala izwi lesiphambano ukubulala bobhabayo kodwa kithi amandla kaNkulunkulu siphasile leyo. Ngubona ukuthi amen bomkhulu. Lapho ukudlula la emandleni akhe amakhulu ayezicela. Ngibonile futhi into omshumela uyamuthi ushumela lapha. I-location counts. Amen awu. Fanele uvuma umoya wendawo bopha ingqondo yakho. Hallelujah. Bafetha nikhoda la nje. I used to say abazalwane mina ifamily yakithi ivele emaplazini. Maplazini sikhule senze isiqathe egcekeni. Hallelujah. Sisele abantu iqathe ukuze kuphilwe. Hallelujah. Ngifunde. Iplazi lomoba lapha nasegindlovu ngakithi. Hallelujah. Yonke ifamily yakithi bikhula lapho. Uphuma ngaphandle yakhe emphakathini, iphume ngathi sesibadala, khule emaplazini. Kodwa ngizokutshela nje. Umkhulu ngangikhona nami eyinduna lapha eplazini walinduna. Nobaba nangicela induna. Ukukhuluma abasebenzi bakhona ngimncane I remember kodwa lento namhlanje. Bathi hayi sasiphathe umkhulu wakho. Saphathe baba wakho nawe ukhulu usiphathe. I told them ngathi mina namaplazi into embile engahlangana. Ngiyangifela. Anikho church, iphakathi yephimsebe khipha. Bentosha. Isimama ngasho ngalabe na Jesu omngane emazizo. Ingakuba no Jesu omkhulu kodwa still awumkhona. Ufuna amandla ukudlula into oyifuna. Oh shaka. Lamandla alelivangeli makhulu. Ungakwazi ukubhiliva. Sake sombhiliva ukuthi ngoba ngikhiphile ezonweni. Asaze ngithemba imboni yala iyodwa la lemboni yala. Ngikafanele yodwa. Uyakwazi ukuthemba iprofit athonga yazi ngoba uwazi inkafana. Uyakwazi ukuthemba iproduct entsha uthola ngoba igama ngiyalazi. uNkulunkulu wazizulu wesikhipha sonweni. Lana ngeke ngimdawuthe. But sengamani ngidawuthe inyanga ngoba inyanga ngiyibonanga ikhipha sonweni. I can't doubt. Engambone sebenza ukuphila kwami. Nathi lokuna esho Paul ezokuthusa. Funda lo mhlawumbe uyilalela izokuthusa. Umbuke unamandla kangakanani.
unamandla ngathi leso verse number 12 ukuthi kepha yena onamandla okwenza okukhulu kakhulu kunalokho konke sikucelayo nesiqondayo. Unibonile igama nesiqondayo? Shuthi ugcine linyithwa i-understanding yethu. Elinyithwa imthandazo yethu kodwa ngadlula imthandazo yethu. Unamandla okwenza ukudlulisa eceleni nesiqondayo. Nathi into ezokuthusa church. Ngokwamandla loya nogcina. Ngokamandla asebenza kithi. Unamandla okwenza okukhulu kakhulu kunalokho esicelayo. Hayi ngamandla asezulwini, ngamandla asebenza kuwe. Shuthi if lamandla angakaze ngena asebenza ivangeli esempilo yakho, angeke wabone ephendula izicelo zakho. Ukuphindela church. Yabona ngifuna ukutshela ukuthi lesikhathi ivangeli ungalibona amandla asebenza kuwe. Khoza uzolibona ephendula izicelo. Ngoba unamandla okwenza okukhulu kakhulu, hayi ngamandla akuyena, ngamandla asebenza kithi. Shuthi mina ivangeli ngakwazi ukukhipha emjolweni. Ngenzeni ngikhiphe? Uma ngakwazi ukukhipha indabeni. Because I used to see the power sebenza kimi. Ngawona umandla ke thuna amandla ongenzela okukhulu engicela ngalamandla asebenza kimi. Awazwathule ku amen namhlanje. Umuntu awutha ivangeli liyasebenza kuwe, dawutha ukuthi uzokuphendula. Ngoba sekuphendula ngamandla akhe. Uhambe uthatha amandla asebenza kuwe. Ekwenzeni imanga ngawo. Yingakho ngithi ngiyanqaba ukuthi ulibone ivangeli lisebenza kuwe mase unqaba ungaphothi ngalento imanga ngoba amandla wodwa. Aphendula izicelo. Nalamandla akhiphe ekuthakatheni, akhiphe ukuthakathela ngithatha amandla. Ngoba ngethakathela nje, lamandla akhiphe lapha isebenza kuwe. Is the same power engothi Nkosi sengifunele position. Sengifunele promotion. Sengidinga lokho emphendule ngamandla asebenza kimi. Shuthi implan ithi angikathi ivangeli lingayeki ukusebenza kimi. Ngoba phela amandla asebenza kimi. Yiyo lamandla angiphendula ngawo. It's in the verse church. It is the only person who had doubt to say engaphendula icelo, engaphendula into abayifunayo. Umuntu uvele ngawabona amandla esebenza kuyena evangeli. Unelungelo lokuthi ayangibona uzongenzela. Ngoba vele akawazi amandla. Kodwa wazi amandla esebenza kuye. Ngiyamncela namhlanje akamkholwe nasecelweni. Ngoba amandla afanayo. Akwenzela ngayo. Amen. Yonke into. Ungabushone eqabeni wemangcwele ekseni. Amen. Amen. Lego bese sigisa sifundele kakhulu. The same Ephesians, only Ephesians. I'm closing the book. Yashesha phela le ntshumayelo isikhathi sami sikho. Funda. Akekho futhi. Sithemba manje phansi. Just another version. By the power that is at work within us. Yabona leli liyangiqanda leli. Elesizulu liqala ligabisela lithi unamandla okwenza okukhulu. Kakhulu izosho ekugcineni ukuthi hayi njalo ngamandla asebenza kuwena. Leli esingithi siqala. Lithi ngoba amandla asebenza kuwe. Abamzwana losizibazalana. Leli esingisi lesizulu siqala safihla ukwenza ngamapha amandla. Samveza sithi namandla okwenza noma yini. Sashe ekugcineni. Isingisi lesi sisiqala nje qala phansi sisi. Now to him who by the power that is at work within us. Uyena loyo ngamandla asebenza ngithi akakasho ukuthi enzani kodwa nje umbhali waleli umusho waleli ufuna ukuthi ungazi mama wemavesi uzubambe echaze kanti awunaka ukuthi uyaqualify noma uqualify. Usheshe ubambe ilento ubambe benefits kanti akukhuluma nawo awuyona ibeneficial. Oh, I mean, also, but I'm not the tail, I am the head. So no go funda yonke chapter. Wakhula no baba. Ngoba manje sekhotha osondayo.
Kakhona umuntu obene encounter with God kwenye level. Wayesethi uThixo wona usewona ngeke uphinde ngokusina. Finale asinaki ukukhuluma ngobani. Angike wasigijimela nekhuzana Isaiah 1 engizodla ukuhle kwezwe. Kanti ngecondition uma lilalela lokulalela nodla ukuhle kwezwe. Thina ke asinaki condition. Nakumnandi befesi. Leli kala ngecondition yabo ngoba amandla asebenza kithi yebo. Is able to do super abundant. Unamandla okwenza super abundant. Unamandla okwenza ngokuchichimayo okumangalisayo. Super abundant. Yebo. Far over and above all that we ask or think. Wena ucela awuthatha ngisho uwasho amandla akhe. Engakwenzela engezwe ngisho ukuzwa amandla ahambile. Lolu unamandla okuvula izicelo zethu. Inkinga nje ukuthi akasiphenduli akenzi ngoba amandla akhe. Wenza ngoba amandla asebenza kini. Hallelujah. Amen. Amen. Awuthi manje amen ngikwenza na mama. Amethi amen ngophezulu izwe siphambano ubuya ngobayo. Yena manje. Hallelujah. Oh Jesus. Hallelujah. Thina uyakuthi wenza demand icela uThixo ngazenza. Mase sheshizayo uyashesha ukuzwa. Ngaphuza uphethu. Kanti njakumbe. Amandla asebenza kuwena nanti. Amandla asebenza kuwena asebenza amancane kodwa uzocela into ezinkulu. Shuthi umusho banecela edlula amandla asebenza kuwe. Awalingizwanga la izini. Ngicela ukuphinda. Musho banecela edlula amandla evangeli asebenza empilweni yakho. Leli vangeli lakho lashu unamuntu ongamkhulumisa for 5 years 10 years lashu ukukhipha lapho. Kodwa ufuna izinto ezidlula enkulu. Kodwa ivangeli libona sisebenza kancane. Sebenza kancane. Hallelujah. Amen. Okujobayo komuntu manje ngakushuka manje. Hayi ngoba ungasindisini khona ivangeli kodwa amandla ivoice yakhona incane. Kodwa icalo sakhona. uNkulunkulu nyaka wami lono. Wena kawakho mana. Lona kawakhulele lamandla evangeli asebenza kuwe. Allow the gospel to be at work in your life. Hallelujah. Because the more lisebenza lawo mandla yasuka engene izicelo zakho. Ushaka. Yes God. Yo. Mamuzi mama ke lihawu 5 ke mangana namanje ngana namanje evangeli. What the painful part about this? Kunomehluko omkhulu phakathi kwebandla lama-90s namanje. Umehluko wama-90s early namanje. Bebengenazi izicelo ezinkulu lapha. Kodwa simanga bebenamandla amakhulu evangeli belibona bakhipha bashintsha bengabathakathi bezinyanga bashintsha. Bengenayicela bafika thina. Nicela ingaka. Kodwa ivangeli lisenza ilutho. Hallelujah. Umuntu angenza ukuphuma la kodwa still unesigubhu sakhe sihlala bathandaza phakathi kombhede wakhe ephuma. Angeke uhlala unentambo ebomvu la sinqisa. Angeke futha unabaphodle kathize nje. Angaphelanga ngoChristmas asacashisi. Kodwa weNkulunkulu ufuna ukuthi
umuntu osengisiwe la ekhaya mhlawumbe udukile akakwazi ukukwazi alisebenzi kodwa icelo yabo mangathi nje ake sisi ngithi ngicela gijima ipen nephepha ngicheke ama demands ni demandeni kuthixo nifunani lokho hayi uzobona hayi ngifuna ukuthi ngifuna ukuthi mase uthixo manje imfuno zenu zinkulu inkinga mina mase ngifeza ngamandla kuwe evangeli asebenza kuwe manje nithatha amandla amancane evangeli kodwa icela funi double story abafuna umshado ufuna umshado abafuna ukuthi ethi yazi into enifunayo akuyona into entsha ngike ngayenzela abantu before inkinga ngiyenza ngakamandla evangeli asebenza kuwe angicelile into exakile inkinga aniyazi isystem engisebenza ngayo isystem engisebenza ngayo mina umuntu uyacela mase nje amandla evangeli asebenza kuyena mase ngimenzela Amen. why uthixo enze so it's like uzothi angifuni ukubhayida umuntu mina ngimenzele izinto akakabhilongi kulo mbuso church ngoba iphile ngishilo inkulu ngishilo is like uthixo ufuna le confirm ukuthi ngaphela ukhona embusweni engaze kwenzela into ngoba uyazi ukuthi ayinto angakwenza into zigcine if vele ungafithile embusweni uyoxoshwa nayisibusiso embusweni so into ofuna iconfirm ukhona hayi kahle hle embusweni. Because once wamnikeza into ethi hayi uhambe. Let me remind you umthandazo othandazwe uNobaba. Ngiyamkhumbula umthandazo ngokumthandazo uSolomon. Uthi weNkulunkulu ngicela ungiphe. Ukade ethi ungangiphi okukhulu. Amen. Funa mase ngitshole mase ngiyaphala. Hayi bafethu. Mase singizafuna ungangimushi. Funa ngithuke. Angifuni ukukhola mhlupheke. Uthi kodwa ufuna ngiphi okukhulu kakhulu zemphakathi. Uthi ongipha nje isilinganiso. Saloko ongiplanele khona. I don't want to live below impilo ngidaleleyo. Amen. Hallelujah. Amen. Angifuni okukhulu. Ngaze ngikhohle. Angifuni uncane. Ngaze ngithuke. Kodwa ngicela ungipha isilinganiso. Ngingathandaza namhlanje nawe. Ngithi ngabe bibili umuntu ongaphila ngaphansi kwesilinganiso. Saloko uNkulunkulu amplanele khona. We refuse ukuphila ngaphansi kwegraph uThixo asibekele yona. Hallelujah. Hayi church. Noma abe nomncane ayideclare this in your life. Engabe bikho ngaphila below. Kwalokho uThixo aplanele. Leyo level ayingaphazamisa ukuthi ngizalwe ubani. Ayingaphazamisa ngazalwa wapi. Ayingaphazamisa nje level yemfundo yami. We demand ukuthi Nkosi lapho ngizofika khona. Angiphili below. Anankinga nokufika phezulu ngale lekhohle. Into engiyifuna nje ukuthi lokho kwakuhlela. Let us stand on our feet as we about to pray. Lokho kwahlela. Baba ngina khona. Yebo